uZanefa ngiduthu ucela support eqhamuka kubantu abathanda umaskandi ngempela. Ube sethi yena abalandeli bakhe bahlanganisa ama-Red Nations nama-Blue Nations. Okusho ukuthi ngokwenkulumo yakhe abalandeli bakaMthandeni mawubahlanganisa nabalandeli bakaKhuzani kuphuma abalandeli bakaZanefa. Kahle kahle uZanefa uyena onabalandeli abaningi okudlula uKhuzani noMthandeni. Ngicela ukuthi nje labo abangawu-understand umculo Nkosi yami ngicela basiyeke phansi guys. Siyekeni phansi thina silandela abantu abo-understandayo umculo ama-Red Nation. Ngikhuluma ngabantu abaphilayo abathenga umculo mina. Ngikhuluma ngabantu abathi ngicela ungisendele umculo. So ama-Red Nation ayangithanda lawa awuthenga umculo kaMthandeni. Ama-Blue Nation ayangithanda lawa awuthenga umculo kaKhuzani. So ngumuntu okanjalo and bayangi-understand ukuthi ngumuntu okanjani because sengidala ngila. Ngibonga kakhulu nje guys bonke abaculi abalandeli babaculi bonke. Ngicela ukuthi ni support le style lesisanga kithi kaMaphumulo. Guys ngiyabonga kakhulu. Wala 7.